South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona emazweni ngeendawo nibekela uMduduzo Mkhwanazi-ke sila kwenhlangano yethuleleni organization. Cha nginibikela ngingapha endaweni yaseNanda la sikhona. Siceliwe lapha ekhaya. Bazosho-ke ekhaya ngaba nisibongo. Banodaba bacela sibalekele ngalo ukuthi sinekeni uhlabeni ulawule South Africa. Kodwa-ke sizomukela ubaba walapha ekhaya, ubaba uMantshinga, okuyena-ko sicele njengethuleleni ukuthi size la sizovela ekhaya. Baba. Yebo, sanibona njani? Siyaphila, ngicela nje uyibambele babuzisho ukuthi babo bani nokuthi usibizele ukuthini. Wakamtshali Sibongo endaweni yaseNanda. Benginibizela ubaba lo engihleli naye la. Sondeze baba. Kumayelana nokuthi njengoba ela asimazi ukuthi uphumaphi. So simbonile nje eloke entanta la endaweni sasesibona ukuthi ake simsondeze eduze simbuze ukuthi uqhamuka kuliphi izwe. Uchazile kubaba mayikhuluma wathi uZakeu wakantruri hayi intuli besho kanjalo nangu la eduze kwami. Indawo aqhamuka kuyona ayikhumbulayo uthi kusebhetali noma eBhetani ngala ngakoMpumalanga province emaplazini. Iyona into ayichazayo ke leyo kumkhulu. Kusho ukuthi ke sibe sesithi ke nathi ke ake sicele abakwathuleleni ukuthi basisize ukuthi mhlambe sikwazi ukuthi sithole izihlobo zakhe umkhulu ngoba ile yafika ngesabatha efika nje la ekhaya ngihlala naye ulala la udlala ngoba na Mike into engayenza umuntu omdala kanje ukwazi ukuvela umlahlele nje ungazi ukuthi ngempela imvelaphi yakhe ikuphi. So sibe sesithatha isinqumo sokuthi nabafethu engeke ngihlale nabo la endaweni nomakhelwane ukuthi ake sithola abathuleleni basisize mhlambe basibonise izihlobo zakhe ngoba ngathi asazi manje ukuthi sizokwenza kanjani kodwa bekusesinyathelo sokuqala leso siqale bathulele mhlambe ke sesobe sithola unye usizo ke emva kwalokho ngiyabonga. Njengoba nizwa ka South Africa nangomkhulu. Mkhulu kunjani? Ngikhona. Umkhulu bani? uNtuli. Uzakeu uNtuli. Zakeu uNtuli. Kuliphi izwe baba? Kuliphi izwe? Yebo, udabuka kephi baba? Kusho ukuthi ngidabuka eLeslie. Elezi. Yiyo ke la ngazalelwa khona ke lapho. Njengoba usuyithola ungapha kwelama West kaBulawayo la kwaGazi ligobhoza 1 uyalinqamuka sililo kasipheli la eNanda uqhamuka phi mkhulu? Ngiqhamuka phi? Yebo uzofika la eNanda uqhamuka phi? Mfo. Ngithole ukuthi ngathini ukuthi. Ufike kanjani la eNanda mkhulu? Ngifike njengokuthi la. Yebo baba uzofika la kuleli zokulona la eNanda ufike kanjani la? Lana kusho ukuthi ngitholakele nje na sengikhona lana. Mantshinga awusilekelele mhlawumbe lo osuke wakhuluma nomhlawumbe nomkhulu uthini ufike kanjani la? Inkinga ke enginayo ke nami engihlangabezane nayo sinomphakathi ukuthi siyakhuluma naye umkhulu. Sixoxe naye kubuye kuhambe kube khona la masibuze ezinye izinto uthola ukuthi hayi uvela phendula into ongayazi nje hayi lo ibuzini. Iyona ke into esigcine isisenza ukuthi sizama ukuthola usizo ukuthi mhlambe akwazi ukuthi mhlambe bambone abantu uma kukhulunywa ngomuntu njengalo ukuthi nanga umuntu ekhulunywa ngayo ngoba ezinye izinto noma umbuzo imvelaphi yakhe njengoba umuza nje efika la wathi wakantruri hayi intuli ngathi intuli wathi hayi wakantruri yena hayi intuli kusho ukuthi ke isona ke sizathu ke leso ke ezinye izinto ombuza ngoba ubuza imvelaphi yakhe yangempela hayi awuyitholi kahle. Mina nje ngokusola kwami akusiyona lo achaza umkhulu mhlambe khona ongale mhlambe ke kodwa ke masingathola usizo mhlambe emphakathini ngoba mhlambe khona ongamazi
ilokho mhlambe besikudinga nje. Siyabonga Matshinga. South Africa senizule ukudaba nomkhulu niyezwa ngathi ke imemory yakhe ke ayikho good. Siyacela ke kulabo abangakwazi ukuthi mhlambe bamrecognize umkhulu ukuthi ke bawuhlabe bawulawule nangu umkhulu ngane zakwethu. Ungapha endaweni kuthiwa isenanda eseAfrica la esikhona. Ula emzini ke wakamtshali. Siyacela ngane zakwethu kulabo abangabazi komkhulu balekele bavele enambeni ethi yocinga bangasithinta nathi sibanike direction yakho baba umtshali. Noma ke nabo bomtshali mhlamba ngazi mangayishiya inamba yakhe makuthi ke uyafisa. Okay, ngicela ukuthi abamtshali asiphe ithuba lokuthi ashiye inamba yakhe. Uma khona mhlamba abangase basisize ngitholakala kule namba iyodwa kuphela 078 02 131 48 078 02 131 48 ngiyabonga. Ileyo ke inamba South Africa abangakwazi banithinta kuyona kuba umtshali kwabaziyo ke mhlambe ubaba ukuthi ke ubani umndeni wakho sondele ukwazi ukuzomthatha kunzima ngenza ukuthi kubeka umuntu esikhathini samanje ngoba uma ngase nje mhlawumbe umkhulu uthuli sekuyicala lesilobheka nabo abamtshali ukuthi bazomshonisaphi nomndeni wakho usungafika ufake ngisho icala ukuthi bekwenze njani umkhulu azafike kulomuzi kanti umkhulu udukile bebesiza la ekhaya nje ukuthi bamthola nje umkhulu ehlalele lapha wasokwaqondela ezofuna usizo kulabo ke umndeni wakho ngavela kanza kwethu siyacela ke nohlabeni ulawule nize nizomlanda umkhulu siyabonga.